Ubaba uPhuzekhemisi udlale indima enkulu kumculo kamaskandi eminyakeni eminingi eyedlule. Njengamanje bakhona abaculi bamaskandi abavelele abakhula belalela uPhuzekhemisi futhi ababefisa ukuthi befane naye. UPhuzekhemisi njengoba esebenze kanzima lapha emculweni kamaskandi, umsebenzi wakhe usuqhutshekwa zingane zakhe njengoba sekhona ichwane likaPhuzekhemisi. Ichwane likaPhuzekhemisi libonakale lidlala isiginci lilingisa ingoma kaBabalo lase lithola iy'busiso nenkuthazo ephuma kubantu.